Liyayikhetha igumkedlela inkosi enkulu uBhombela isitimela samampondo baba mkhulu phakathi ame. Kwaba buhlungu kanjalo ukugcinana kwakhe uShembe naye undodana wakhe owakuthiwa nguJohannes owayenguthisha omkhulu wakhona esikoleni eMazibuko. Lo ndodana wakhe uShembe njengoba base bebonana ukugcina ngawo uFebhuwari babelokhu bekade begcinene ngawo uJanuwari. Ngesikhathi kulungiselelwa ukuhamba kuyiwa khona entabeni, lo ndodana wakhe uShembe wayesanda kuganwa kuzo lezo nsuku. Wathi noma ecela naye ukuhamba naye uyise eye entabeni yeNhlangakazi, njengoba kwakujwayelekile ukuthi behambe nawo amadodana akhe uShembe okuya entabeni yeNhlangakazi. Kusukela besakhula besebancane babelihamba lolu hambo, kodwa kulokhu uShembe wamenqabela wathi angeke kulunge ngoba usanda kuganwa. Wabe esemziba ngawo ukuthi amnikeze umsebenzi ukuthi akosala agade insimu yakhe kaBhanana eNtanda. Nangempela yasala indodana yakhe yagada insimu kaBhanana. Kanti uShembe kwakuyitulo lakhe lokuthi lo ndodana wakhe angayi entabeni njengoba wayelokhu ekhuluma ngazo lezi zindaba zokuhamba kwakhe. Wayengafuni ukuthi abantwana bakhe bayizwe le ndaba ngoba babezophatheka kabi, bedabuke kakhulu. Ilapho uShembe athi esebuya kulolo hambo lasentabeni yeNhlangakazi, wafika ekhaya leyo ndodana wakhe esebuyele esikoleni. Njengoba wayeseqhamuka esenale nkumbulo engaka ayengayazi ukuthi yayiqhamukaphi inkumbulo kayise ekubeni wayesekhulile ngaleso sikhathi ngoba wayeseyihlanganisile iminyaka engu-30. Undodana wakhe uShembe wayengabuyanga ngayo inyanga kaFebhuwari, kodwa ngenyanga kaFebhuwari lesi sikhathi edliwa yile minjunju nalona embeza nale nkumbulo yokukhumbula uShembe. Lapho ayengasabulali nabo ukuthoba. Kwase kuthi ngayo inyanga kaMashi kwabonakala ukuthi isimo sakhe sishintshile sesisibi kakhulu. Akuvumi lutho nokuba alale nokuba adle. Usefana nentandane lapha esikoleni. Nawo umsebenzi wakhe walapha esikoleni wawungasahambi kahle, esewukhohliwe. Wakhohlwa ngisho nawuye umkakhe. Ilapho azathatha sona isinqumo sokubuyela ekhaya kuyiSabatha. Ilapho-ke ahlala khona isonto lonke ezulazula ecinga yena phela uyise. Ilapho lo ndodana aphoxeka khona ngokuthi kwenzakalani kanti naye ubaba wakhe ungumuntu onjani kanti, ngoba bonke abantu babemthanda kakhulu, bethanda nokuthi bezombona lapha, nabelungu babe befike lapha bezombona. Nawo amaNdiya ayifika futhi ezombona kanye nabo abelungu basemgungundlovu babefika bezombona lapha. Kodwa ngalezi insuku zakhe zokugcina akekho umuntu owayemnakile nowayazi ukuthi wayekuphi. Kodwa ngelinye ilanga lapho ayihlezi khona endlini yakhe eGinyezini lapho ayibuka khona phansi, akekho wayazi ukuthi yini engaka ayilokhu eyiqolozele. Ilapho wazwakala esebiza khona undodana wakhe lona okuthiwa nguJohannes, wathi mntanami hamba uyothatha amatshe ubhale kuwo ukuthi isichaka sikaNkulunkulu sithini mayelana nokuhamba kwaso emhlabeni. Phela ngaleso sikhathi nawo amaphepha ayeyindlala kakhulu, ingakho ukuthi bakhetha ukuthi kubhalwe kuwo amatshe. Wabe seqeda ukusho njalo wabesebiza inkosazana uMamNtungwa, okuyiyona ayeyikhonze kakhulu, eyayiphethe amagugu nazo izimfihlo zakhona lapha ePhakameni, njengoba kuyiyona eyayihola umhlangano uma kuhanjwa kuyiwa entabeni yeNhlangakazi. Wabe seyiyala le ntombazana ukuthi uma uNkulunkulu engibiza
ngisendaweni eyisabelo, ezindaweni zamakhosi phela, endaweni esingayithenganga. UShembe wayichaza zona phela izindawo lezi ayebekwe kuzo yiwo amakhosi, ezindaweni ezazikhona lapha KwaZulu. Lezo ndawo ayebekwe kuzo yiwo amakhosi zazingenawo phela amatayitela. Ingakho wayeseyala yona inkosazana uMamNtungwa ukuthi uma kwenzeka eshonela kulezo ndawo akabolandwa kulezo ndawo masinyane, ngoba kuzoba khona nombango wesidumbu sakhe, njengoba wayesho ukuthi abakwaZulu bayofuna ukuthi angcwatshelwe khona KwaZulu. Ekubeni izindawo zakhona KwaZulu zazingenawo amatayitela. Waqhubeka uShembe wathi umprofethi ulala endaweni ethengiwe. Undodana wami usebhalile nakula matshe ukuthi ngiyolala lapha ePhakameni. Kodwa ngiyabona ukuthi nawo lo muzi wasePhakameni kuyofika isikhathi lapho oyochithwa khona. Uyochithwa isandla somuntu wesifazane oyobe eqhamuka enyakatho. Ubomtshela lo ukuthi umprofethi wathi umoya wakhe ngeke uhlale emathanjeni, uyovuka futhi njengenyoka wembathe inyama entsha. UShembe wayichaza kona ukuthi ngeke aze afe, kodwa uyobe efana nako ukuthi uyabuza njengayo inyoka. Kwakuyisona isithembiso sakhe uShembe ukuthi uma esehamba usazobuya, njengoba uShembe wayishiye nawo umthetho wako ukungcwatshwa kwabantu abangamaNazaretha ukuthi abangcwatshwa ngebhokisi, njengoba kwakuvele kungangcwatshwa ngalo zingakafiki phela zona izimishini. Wayechazile futhi uShembe ukuthi uma ungcwatshwe ngalo ibhokisi nalo ithuna lakhonkwa, lokho kuyodala inkinga enkulu ukuthi lapho imvelo mayisiyenza okwayo kanye noNkulunkulu kungenzeki, njengoba kusuke kuthiwa phela uthuli othulini, kodwa kube sekwenzeka ukuthi uthuli kusimende nakuwo amaplango ebhokisi. Njengoba uShembe wayekushilo ukuthi uyomila ebe ngumuthi omkhulu oyomboza wonke umuzi wasePhakameni. Abanye bothi bahlezi emthunzini kanti sebehlezi ngaphansi kwakhe uShembe. Nazo izimvula ezobe zinela kuso lesi sihlahla zigobhoze njalo amanzi eyongena kuwo amachibi nemifula, asabalale kuyo yonke imifula nakulo lonke izwe. Abayobe bephuza amanzi bawuthi baphuza amanzi kanti baphuza uShembe uqobo lwakhe. uShembe wayeyale ngisho nawo amaNdiya ayisonta khona lapha ePhakameni ukuthi nawo ayongcwatshwa ngayo le ndlela yokuba bengafakwa ebhokisini, bangcwatshwe ngendlela yasemandulo yakhona e-Afrika. Lokho uShembe wakufakazisa ngako ukuthi bayabuya bonke abantu abangcwatshwe ngamabhokisi zonke izinsuku, beza kuye uShembe bekhala bezobika ukuthi ibhokisi libavimbile endleleni yabo eyayizulwini. Njengaye umntwana wakhona kwela KwaZulu uSithela owayefike khona emzini kaShembe ebheka uMesiya evela khona ebukhosini bakwaZulu ezobika ukuthi kade kufike ingonyama yamaZulu engcwatshwe ngalo ibhokisi. Le ngonyama yafika kubantu abaningi bakhona KwaZulu abawuzalo, ikhala ngokuthi leli bhokisi liyivimbile endleleni, ayikwazi ukuya koyise mkhulu. Lokho phela kwenzeka ngesikhathi uShembe esehambile sekukhona yona indodana yakhe inkosi iLanga. Leyo ngonyama kwakukhulunywa ngaye kwakuwuye uBhekuzulu Cyprian kaSolomoni. Phela uSolomoni ngesikhathi esekhotheme yena akangcwatshwanga ngalo ibhokisi, kodwa undodana wakhe onguBhekuzulu wangcwatshwa ngalo ibhokisi. Ngenxa yayo impucuzeko phela eyayifike nazo izimishini,
eyayizogqilaza abantu bephila iphinde ibagqilaze noma sebefile njengayo iNgonyama uBhekuzulu, owathi uma efuna ukuyongena phela kuzo ezinye izingonyama esezalala uthuli nomhlaba azange amukela. Bamphika uma ethi uza kubo ngalo ibhokisi lakhe, bamphendula ngokuthi uzongena kanjani kithi uthwele ibhokisi. Kodwa uShembe wayeyikhulume kakhulu le ndaba okungcwatshwa ngawo amabhokisi, kodwa abamlalelanga abaseNdlunkulu ngenxa yayo impucuzeko eyayifike nabelungu. Wayishilo uShembe ukuthi ulethe izulu elisha. Abantu abangangcwatshwa ngamabhokisi, abantu abangangcwatshwa emini, akube sekuseni noma ntambama. Lokho kwakushiwo uShembe kwakuyiko phela okwakwenziwa khona emandulo lapho abanumzane ababegoqwa ngazo izikhumba, bengcwatshwe ngaso isizotha, befakwe egunjini khona phakathi emgodini, bese inhlabathi ifakwa eceleni. Hhayi lokho kwase kwenziwa yiyo impucuzeko ukuba kufakwe ibhokisini bese kuthathwa inhlabathi iphoswe phezu kwalo ibhokisi. Lelo kwakuyicebo labo abelungu ukuthi behlukanise abantu nezimpande zabo noNkulunkulu wabo, ukuthi bagqilazeke emhlabeni, bagqilazeke nakulo kwelamathongo, bengakwazi ukuqhubeka beye kuNkulunkulu wabo nokuthi bengene emindenini yabo. Bevinjwe yiwo amabhokisi njengoba ayesevimbe nawo amakhosi abo abantu. Bona abantu babeyoba yini uma inkosi ingangenile emndenini wayo, ihlezi esigodini sosizi? Kusukela ngazo lezo zikhathi zokufika kwazo izimishini, abantu abaningi kakhulu babengcwatshwe ngawo amabhokisi abafinyelelanga emndenini yabo. Kuze kube namhlanje basabanjiwe, bayazulazula khona ezigodini zosizi abafinyelele kwelamathongo. Iningi labo bantu yibo phela laba ababethathe yona inkolo yasezimishini, yibo phela laba asebaphendula abantu baba izangoma. Ngako ukuthi bafika sebebaningi kakhulu kubo abantwana abaphila kulezi zikhathi zanamhlanje bezocela usizo lokuthi selokhu sahlala esigodini sosizi kuyo iminyaka yama-1800 kuze kuzoba yiso lesi sikhathi sanamhlanje sama-2025. Uma sebefika laba bantu ababengamakholwa ezimishini befikela kumntwaneni, bafika bonke kanye kanye, bese umntwana adunyelwa yikhanda nezindlebe zokukhulunyelwa ngabantu abashona bengamabhona again. Esho ahayize kakhulu umntwana, bese kutholakala ukuthi unogogo nomkhulu abangamabhona again abafuna usizo, bese ugobela amsiza ngako ukuthi amthwasise njengoba umzimba wakhe lo mntwana usuyikhaya lomphefumulo wezipoki zama-born again. Namanje basabanjiwe abagcinelwe ubumnyama. Liyaguqa lapho igumgedlela mzula amafutha omkhofu into omnyeswa phade